fusak lokho ekuthayo fusak yebo njengamanje kanza kwethu emveni ke kwensizwa yakwaGubede lapha uSminofu asikwazi ukubambezela ngeinkulumo namancoko kodwa siyabonga insizweni ezihlelile fuka sikhathana nawe siyabonga ukuloku usondele njalo insizweni ngelinye ilanga kuyoba kukhulu lokhu esikubonayo ngoba ukukhombisa ukuthi kumbala wemboni ukuthi ayiyona lento echazwe emphakathini ngoba inhloso phela niyazi inhloso yokuphuca abantu abamnyama amandla labonakala ekhona ukuze bawabhoncula amandla bese beyisa uhulumeni ukuze osopolitiki betshontshe kahle ayikho into wrong enziwa imboni ngoba inkinga zinama permit zinani thina sokhuluma ubasidasi nendaba asabi kufa asabi uhulumeni asabi mongameli asabi premier fusak Zakhala nje. Hey. Yonke nje ngidlali. Ngizofika ngishaya njalo. Ngiqala ngani? Njengamanje bafethu asithethele umuntu encane esobingelela. Ebingelela umuntu encane. Libingelela igagu laseNingizimu Afrika. Abingelela umfana wekhalakhala kaShafuza. Abingelela umzukulwana webhovu lakathikathika. Abonga kakhulu awufana uNkomkotshole. Yebo ubaba wakho wakurobha. Washeshe wahlehla. Kodwa shuthi washeshe wafana abethela kuphelele. Futhi umsiza bami